Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kubi nakubi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi isikhipha izimfihlo. So today ngivashela ubhuti wami azongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi ayibeke phezu kwetafula. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni sabona. Yebo sisi njani? Kunjani? Ngiyaphila mina njani? Ngirazi. Ngathi uyayisola nje already ukuthi uzokhipha imfihlo. Ya khona akukho lula kunzima. Ya kunzima but kumele ngikhiphe imfihlo. Ubuye ngohlala. Engisuka la eSickname. Ikuphi eSickname? Nje uma uphuma kancane la eThekwini. Sickname. Alright. Ukhulela khona? Cha ngikhulelanga khona ngilana nje ngikhulele eMtobatoba. Sengisuka ngizala. Emakhaya. Yebo. Okay. Buhlala nomama nobaba, ugogo omkhulu, umalume, ama-siblings. Buhlala nobona? Hlala nomama nobaba mase bama-siblings yasekhaya. Okay, wena mntana? Cha ngisigcino mina. Oh, alright. Yo, sebekhulisile abazali bakho. So, into efihlile sofisa ukuthi uyibeke phezu kwetafula namhlanje? Ya, khona noma kunzima. Uthi kune story nje sikanje shuthi ngithe ngifunda ugrade 9. Ya, khona usisi engamthola. Ya, bese sibancane impela kodwa ngamthola sasisithandana kwabamnandi nje impela. Sa enjoy nje abamnandi shuthi ke kuthena kuhamba isikhathi ngoba ka grade 9 na grade 10 bengakalana kodwa uqale ukuthi silale nje sifunda ugrade 11 yabo. Okay. Shuthi ke ngaqala ukulala naye. Ngase ke safunda lokhu kumnandi sithandana. Inkinga isiqala ngenkathi sengisuka le emakhaya sengiza ngayo eThekwini ngoba bengiza la ngizofunda yabo. Shuthi ngokufika kwami la eThekwini ngibe sengifika lana akubanga mnandi kuye ngoba yena akaphasanga kahle esikoleni yabo. Wangasasithola ke isikole yabo. So wamshiya eMtobatoba? Ngase ngimshiya le emakhaya. Shuthi mina ngase ngiqhubeka ke ngiza lana ngafika ngathola isikole ngafunda. Thena ekufundeni kwami kuba vele bese sixabene yabo. Ngase ngathola omunye usisi yabo obese ngithandana naye umusha yabo. Ngise ngumthola lo sisi lona sathandana nje kwakuhle. Yabona nje wabamnandi. Shuthi ngithe sengibuyele emakhaya. Mengifike emakhaya shuthi azi ukuthi ngoba vele bengumposter lo bese ngumtholile. Azi ukuthi khona umuntu omusha engithandana naye. Kanti futhi noma wakhe yabona akathandanga indlela esahlwana naye yabo. Okay. Uma wakhe ke ube inyanga yabo. Indlela enahlukana ngayo? Indlela esahlwana ngayo akayithanda. Wamshiya nihlukene? Into yabanjani ngoba phela angithi ukuzwana kwethu ngenxa ukuthi mina ngase ngiphasile sengiyofunda. Wena yaba nalokho ukuthi ngoba ngihamba nje mhlawumbe ngizofika ngithola abantu abasha ngikhohle nguye saxabana nje impela yabo into eserious. Base sagcina sazibana afana ukuthi nje sesihlukene yabo. Okay, shuthi ubomthanda ngoba nakho useduze naye. Now susukile naye uthando shuthi liyaphela. Cha bengumthanda nje kodwa izinto wayeyikhuluma kimi izona ezadathi ngiphelele uthando yabo. Okay. Ngoba ukhona uthi umuntu umthando kodwa izinto ayikhuluma kuwe egcina ziqeda uthando kuwe yabo. Ukhombisa lo muntu akakuthembi kuyafana noma ula ukhona vesha thola sathandana uthando luba nzima uma singasathembana yabo. Ngoba nohlezi ngixabana njalo kuba nezinto ekanjalo yabo. Ingakho nami ngathatha i-decision ukuthi ngimove on naye ngase ngitshela mhlawumbe uqhubeka nempilo yakhe yabo. So the time kade umshiya izinto ayikhuluma ezibhlungu wayikhulunyiswa ukuthi uyazi ukuthi usuyasuka eduze kwakhe. Noma zikhona ezinye izinto ezazimqhatha vele. Ayikho into eyasiqhatha ngoba ngangiphethe kahle nje sathandana wayeyedwa kimi futhi nami ngicabanga ukuthi vele kube bengingedwa indlela besithandana ngayo yabo ngoba bese bemazi ngisho nasekhaya yabo. Okay. So ekumshini kwakho yini eyenza ukuthi ungamthembisi ukuthi uyofunda la uyakhona uzobuya awuyili ukuyofa uzobuya i-relationship yenu iqhubeke wongamthembisi ngani ufika kanjani ekuthenini akhulume izinto ezibhlungu kuwena? Yabo saxoxa before ngihamba yabo ukuthi abantu besifazane bane-mentality ukuthi vele umuntu wesilisa uma eqhela eduze kwakhe yabo vele seyobona abantu abasha yabo ngoba vele amantombazane maningi mahle futhi yabo. Banalokho ukuthi umuntu wesilisa ulingeka kalula yabo. Naye shuthi waba naleyo mentality ekhanda ukuthi hayi no ngoba ngihamba vele ngizofika ngilingeke lapha yabo ngithola umuntu omusha yabo. Yena ube umuntu onjani? Ayena nje ube umuntu oright yabo obengikwazi ukuphisana naye ngoba nje indlela bese sijwayelene ngabe suba ngathi yabo singosisi nobhuti yabo. Yabona nawe uyalazi uthando mase lifike lapho nize njwayelana ube ngathi nje nizingane zandawonye yabo. So indlela ayikhuluma ngayo le othi yayibhlungu wayengeve enziwe ubuhlungu ukuthi usuyasuka eduze kwakhe? Lapho ngingazi khona ngoba inkinga yaqala ukuthi yena yabo engaphasi
mina ngiphasi Okay. bo inkinga yaqala lapho ilawa amagama agcina sekhuluma khona amagama uthi ngoba nakho vele wena usuphasile mina ngingaphasanga yabo izinto kanjalo. Okay. So mawufika ke la uyofundela khona uye wabona omunye umuntu Cha ngifikanga ngithi ngifika ngase ngibona umuntu yabo kodwa kwenzeke kodwa kwenze ekuhambeni wesikhathi ngenxa ukuthi vele phela nami ase ngidlomzwa ngedwa bo engasekho umuntu oseduze nami yabo. Okay. So ngicela uqhubeke nodaba ke. Kwaba njani na ufika la uyofundela khona? Ngafika nje kwaba right ngafunda unyaka wami uqala. Kwaba right impela ngafunda nje ngase ngithola omunye usisi yabo aseke sathandana kwaba mnandi kuyimanje nje sinengane yabo esincane. Nayo usisi lo? Lo wase umthole. Oh okay. Yebo. Yo. Mase ke wasethola ke nalo wasemakhaya ukuthi no Wena mina senginengane yabo senginomuntu esengumtholile senginengane futhi naye yabo. Shuthi ke kuthena sengiya ngaye emakhaya ngivashile sengisuke isikole sivaliwe ikole sengiya emakhaya yabo. Shuthi ke lo sisi lona afuna ukubelana nami yabo elokho ngibhalela ku WhatsApp yabo efuna ukuthi sibuyelane yabo Lo wasemakhaya. Okay. Elokho efuna sibuyelane shuthi mina ngokungazi yabo ngivuma ukubuyela yabo ngoba uyazi nawuthi imizwa umuntu wesilisa sometimes ibuye ibe weak yabo. Shuthi wahlangana nomthanda. Ngangisamthanda futhi ngeke ngiqamba manga umuntu engangumthanda weqiniso ngangafisa ukudlala ngaye yabo. Okay. Njengoba ubeke kwacaca ukuthi niye naqalisa ukulala senifunda ugrade 11 ubekuwena oqala kuyena waqalisa ukulala ngawe. Uqala ngangilala. Okay. So mayithi ufuna ukuthi nibuyelane uyakwamkela lokho but awuhlali emakhaya. So uye wavuma ukuthi nibuyelane kodwa nithandane nisedeni omunye komunye. Sesazama bo. Sazama ukuthi sibuyelane bo. Saphusha. Shuthi ke ngathi sengibuya futhi sengibuya bese ngibuya singako sithathu ngathi ngilala naye kanti angazi ukuthi khona izinto asebemfake zona bo. Izinto mhlambe enjani? Ngingazi ukuthi lento ngayibeka kanjani kodwa yabona nje ngithena sengisuka kuye sengibuya la eThekwini yabo. Sengithi uma ngithi ngiba nomuntu wami lo la eThekwini yabo kube khona izinto ezingilumayo kube ngathi intwala yabo. Ngaso sonke isikhathi nje mengihlala nomuntu esifazana omunye kube ngathi khona izinto ezihamba ngakemphathi ngathi izintwala yabo engabonali kodwa engathi izintwala yabo. Manje kodwa menginaye azenzeki yonke leyo nto leyo. Izenzeka only if ukomunye umuntu. Yebo. And lento le iye yaqalisa ukwenzeka sewubuya kuyena emva kokubuyelana kwenu. Yebo. Bingenzeki before ngabuyelana naye. Yo. Kanti futhi ke noma wakhe yabo uyinyanga futhi wangitshela ukuthi ngeke uze kugcine abantu kokugcina ingane yakhe la kimi. Manje yikho lokhu nokusola nami ukuthi mhlawumbe khona into wangifaka yona or yabo khona into wayenza kimi yabo. Ngoba namanje kubhlungu yabo uma nje ngahlala nomuntu esifazane kuba khona izinto ezibabhlungu kuba ngathi kunentwale ela kunenwele khona nje ekhanda nala eneboya khona kuba ngathi khona izinto ezihamba ezilumayo kube bhlungu manje ingakho sengithatha decision ukuthi mhlawumbe kube khona umuntu ongisizayo ukuthi mhlawumbe ngikhulume naye mhlawumbe ekhiphe umuthi isichitho lento angifaka yona yabo engisuse yona yabo. Uye wenza njani na uqala ukunotice ukuthi mawunomunye umuntu uzwe izinto nje ezi-weird kodwa mawunaye u-right nje unormal? Yabona nje uqala ngiqala uyizwa lento le anginakanga cause ngangiyothi mhlawumbe into nje yabo yenzala yabo. Izinto ezodlula yabo. Kodwa ngathi mengithatha ukubheka bonke umuntu esifazana yabo ngoba khona abantu abantu esifazana khona mhlawumbe bekuthanda abo besondeze kuye yabo. Mengithi nami ngizama ukuthi yabo ngiyenze lokho ukuthi mhlawumbe ngilale nawe nje kube nalokho nje ukuthi emzimbeni wami kuvuka izinto ingathi ziyaluma yabo ngathi ziyahamba zibhlungu yabo. Ngase nganotice ukuthi no menginayo azenzeki lezi zinto asengabona ukuthi le nto isuka kuye lo muntu lo. Umama wakhe vele uyamazi wena ukuthi uyinyanga noma uye wezwa ngaye echaza? Ngiyamazi. Okay. Yo. Manje nje bengifuna ukuthi mhlambe kube khona usizo engathola noma mhlambe ngikhulume naye mhlambe efonini mhlambe ngimfonele ngumcethe mhlambe atshela umakho ukuthi mhlambe ikhiphe lento kimi ngoba ngisakwazi phela ukuthi uqhubeke nempilo yabo. Umuntu esifazane mengiba naye yabo kuba nalobo buhlungu lobo. Manje futhi akusaselula ukuthi ngiphinde ngumthembe ngoba phela ngiyabona ukuthi nguye ongifaka lento le. Ngamthanda kanjani umuntu ongenza izinto ezibhlungu kanje. So lento le yenzeka mawunayo umuntu esifazane noma yenzeka kade uqeda ukuba naye? Menginomuntu esifazane yenzeka.
Ish. Mhlawumbe uke wahamba wayobheka usizo kubalaphi bendabuko. Yabona akukho la ngingazama khona sisi wami. Ukhiphe Ngizamile. imali. Ngizamile. Lutho. Yo. Alright, ake asizameni kumfanele simuze ukuthi ngabe uyayazi yini lento ochaza ukuthi iyenzeka kuwena if ukuthi awukho naye. Yeah. Producer sicela ifone. Yebo sawona. Kunjani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza la ngamandla eZulu from iBlack Life TV. Unalo ithuba Alright. singakhona ukukhuluma? Yebo singakhona. Alright, kukhona ubhuti enginaye la ocela ukuthi akhulumisane nawe. Bengicela nje umuphi isikhathi umlaleli ukuthi uthini. Alright, ayikho inkinga. Ngicuma mbene. Sawona Zanele mfethu. Ngikhuluma noSiyamthanda la. Uyaphinda. Yeah mfethu ngiyaphila noma ngekho right nje. Yabo. Indaba kwenzani? Cha mfethu Ngikuzwa? ngisekhona ikhona engenayo. Ngibhalela Black Life mfethu because khona into ebhlungu engiphatha kabi mfethu yabo yenzakala yabo. Kodwa mengithatha ukubheka lento ngibona ngathi yafika nawe mfethu. Ngaso sonke isikhathi mfethu mengithola umuntu esifazana omunye mfethu kuba khona izinto ezenzeka emzimbeni wami mfethu ezibhlungu yabo. Kuba ngathi nginey'ntwala mfethu manje ngiyasola ukuthi ngayithola kuwe mfethu. Manje umuntu ongakhona ungisiza wena mfethu. Emake. Uthi watholani? Mfethu Ngabenzani mina? iy'ntwala mfethu wangifala iy'ntwala manje mfethu sengizame wonke umuntu mfethu ukuthi angisize mfethu. Sengikhiphe iy'mali ey'ningi mfethu yabo. Wena muntu ongakhona ukuthi mfethu ungisize ukuthi ngikhiphe le nto le ngoba ngayithola kuwe mfethu. Cha ngabe ngidlala ngawo. Mina ngifaka iy'ntwala. Angazi nokuthi ifaka kanjani kithi leyo nto. Ngingafaka kanjani nje iy'ntwala ngithi ngiyenzelani? Cha mfethu angithi uyakhumbula ukuthi wena muntu engagcina ukulala naye mfethu and futhi after lokho ngase ngiba nalezo y'nkinga mfethu. Unesho ukuthi imina owagcina ukulala nami? Nesiqiniseko mfethu akekho omunye umuntu wesifazane engiphinda ngalala naye ngoba uma ngithi ngithola umuntu wesifazane kuvele kwenzeke le nto mfethu ngigcine ngingasalalanga naye. Buka ngithi uyachaza ukuthi uma uthola omunye umuntu wesifazane shuthi awugcina ngilala nami. Yebo ngigcine ngakulala nawe kodwa omunye umuntu wesifazane ngingumthola yabo kodwa ngingakhoni ukulala naye ngenxa yokuthi umzimba uvele ube buhlungu yabo. Ngingakwazi ukuthi ngisondele eduze naye because umzimba ususuluma mfethu. Kube ngathi khona iy'ntwala ey'hamba ekhanda mfethu nasila kuney'boya khona. Ngezinye indlela uchaza ukuthi mina ngiyathakatha. Cha mfethu angisho kanjalo leyo nto mfethu. Ngithi mina mhlambe mfethu angizwa mama. Uthini pho? Cha into engichazayo la ukuthi mfethu le nto lena yenzeka emva kokuthi sengilale nawe mfethu yabo. Manje mhlambe uma Shuthi phela ungibiza ngomthakathi wena. Uthi ngumthakathi. cha ungayithathi kanjalo mfethu le nto yabo. Ngithathe kanjani pho? Ngithathe kanjani? Cha mfethu le into engizama ukuyichaza la ukuthi uma ngithi ngizama ukulala nomuntu wesifazane yabo kuba nezinto ey'hamba kimi kanti futhi umuntu engagcina ukulala naye uwena futhi idalwe yimina leyo nto. Ngithi nawe uyachaza ukuthi idalwe yimina. Kahle kahle ngamanye amazwi uthi ngiyathakatha. cha awuthakathi mfethu nale nto lena ongifaka yona hayi ukuthi uyathakatha. Angifakanga lutho mina. Akwazi mfethu ukuthi mina ngigcina ukulala nawe mfethu and after lokho senginey'ntwala and futhi ngabuye ngalala nawe mfethu angazi ngibuze lobuhlungu ngibuza mengilala nomunye umuntu wesifazane wena kuphela ngizofaka kanjani? Angithi wena wahamba wangishiya mina. Angithi wangishiya ngoba nakho ungaphasanga wangishiya wahamba wawolala namanye amantombazane. Angithi unayo ingane? Yini indaba ungabuza uma wengane yakho uthi ufakwe yimina iy'ntwala? Yini indaba ungabuza uma wengane? cha ngisalala noma wengane uyazi na ukuthi intwala Usalala noma wengane. Ashuthi mina ngendawo ke lapho. cha uma wengane uma ngilala naye mfethu kuyavuka lento le kodwa uma ngangilala nawe mfethu lento ayingavuki shuthi wena hlahle wafika nalento empilweni yami. Hayi bhuti yabona njengoba wangishiya shuthi-ke naleyo nto onayo iyophela mhla wabuya weza kumina kodwa nje ungangisukeli mina.
ungalinge nje ungisukele. Kahle uyavuma mfethu uthi wena ungifaka le nto mfethu. Angivumi. Cha mfethu uyazi ukuthi umakho mfethu wathini kimi mfethu. Wathi mina nawe soze sihlukane mfethu. Wayiqonda ukuthini ngalo nto mfethu. Wathi kogcina wena empilweni yami. Mina ukuthi uma wathini kuwena. Ngihlangana. Cha phela uyazi wena ukuthi noma wakho nenzani kimi mfethu. And leyo nto mfethu imisa impilo yami njengamanje mfethu. Angisakwazi ukuqhubeka nomuntu osifazane. Hayi bona ngofana nabo uthi senzani thina ekhaya. Angisho ukuthi nenzani ekhaya ngithi mina. Ake uthe wena uyazi ukuthi uyazi senzani mina noma senzani. Cha phela umakho vele wangisongela umakho ngithi. Manje wasongela uma noma wasongelwa yimina. Wena ngithi wangifela intwana umakho wangisongela asengithola intwala kuwe manje uchaza ukuthini lokho. Ngikufakela intwala mina angikazi nje. Ubuqonda ukuthini futhi nangokuthi umuthi wena mina intwala angimele ngibuyele ukuze kuzophela intwala. Angazi ngithi kusho wena uthi wena munami ngalesikhathi ukadilale nami ngakufaka intwala ukwazi la nomunye umuntu sibuya kuzolala nami ke khona izophela ngizothini. Kahle lento uyenza ngeyibomo ukuze ngibelane nawe mina. Angiyenzi ngeyibomo. Wahamba wena wangishiya ngazi ukuthi ubela kanjani kumina uzongibuza lo dodo ongibuzayo. Okokuqala nje lento eshoyo usho into enkulu kabi ukuthi siyathakatha thina. Yabona mina mangase ngimtshela uma manje uyazi ukuthi ungayikhokhela leyo nto. Angazi ngisho ukuthi niyathatha mina angazi ngiyiphathi kama ukuthi niyathatha. Uthe siyathakatha. Wani uqale wathi siyazi into esenza thina sinoma. Wathi siyazi into esenza ichaza ukuthini leyo nto. Cha vele niyazi into eniyenzayo ngeke ukuthi mfethu senzani yini ungakhiphi nje ngembaba lento uyisho senzani. Yabona mfethu Zanele mfethu sengihambile inyanga yezo ngizama ukuthi ngisuse lento lekimi yezo zingitshela inyanga ukuthi mfethu lento ngizosusa umuntu awufaka. Cha phela ngithi ngayithola kuwe mfethu shuthi wena kumele ungisuse ngoba batheni lento ngizosusa igama zathi mina. Ayisho ukuthi wena kodwa ngiyazi mina ukuthi ngiwena mfethu ongifakela. Ukhulume into ongayazi. Yindaba ongayinyangeni zakho uyobuza igama ngoba mina angihlangene nayo yonke lento. Zanele mfethu ngiya-understand mfethu ukuthi ungikwatele ne. But mfethu ngiyaxolisa ukuthi mfethu kwaphela kabi phakathi kwami nawe mfethu yes. Kodwa mfethu ngiyacela ungisize mfethu ngisuse lento mfethu yabo ngiyazehlisa phambi kwakho mfethu ngifuna ukuqhubeka nempilo yami mfethu yabo. Ngiyazi ukuthi mfethu mhlawumbe kwaba nobuhlungu sisathandana ukuthi sahlwana ngendlela engekho right. But mfethu ngiyaxolisa mfethu ngicela usidlulise mfethu siqhubeke nempilo mfethu ungisize ngisuse lento enginayo mfethu. Kodwa nje yazi ukuthi wangihlukumeza yazi ngangisakuthanda. Kodwa kulungileke ngoba ucela usize ukuthi umuntu aqhubeke nempilo. Ungenza ngikusize. Alright mfethu ngingabonga kakhulu mfethu ngoba konke mfethu sekulele kuwe mfethu ukuthi impilo yami ibe right mfethu. Kodwa uyekusukela abantu uthi bayathakatha. Ngiyaxolisa mfethu futhi nangalokho mfethu. Bekumele ucele kahle. Alright ayikho inkinga mama ngiyabonga kakhulu. Alright. We mama. Lutho mina ngiyamfonela ngifuna ukwazi kahle ukuthi uchaza ukuthini mayethi bekumele ucele kahle. Shuthi uyavuma kahle ukuthi uyena lo oza nalezi zinto. Yebo. Hello. We mama. Yebo. Ukusawustufuza lo imali uqonda ukuthini mawuthi bekufanele acele kahle usizo hayi ukuthi athi uyathakatha. Ngabe uyakuvuma yini ukuthi wena yena umenzi ukuthi abe nezintwala njalo mayini nomunye umuntu osifazane kodwa mayinawe kube right nje abe normal. Sisi ngenxa yesimo yabo umuntu umthanda. Wenza noma yini ukuthi abuyele kuwena. So nami yona ndlela engabona ukuthi izongisiza ukuze abuyele kumina akhohlwe iloya naye. Ngase ngenza lokho engikwenzileyo. Ngabe uyithathe phi lezi zinto lezi ezenza ukuthi umenze kanjalo? Uke wachaza ngaphambilini wathi umama wakhe uyinyanga ngabe uyithathe kumama okuzalayo noma ngiyabuza nje kahle angilwi nawe. Kahle angiyithathanga ngambuka enza ngase nami ngiyazenzela. Uma akazi lutho ngalento. Akangene nje. Kodwa amakhathakhatha kahle wawabuka kuma ewenza shuthi wathatha ekhaya endlini. Yebo.
Okay, no, ngiyakuzwa mama, bengifisa ukucaciseleka lapho, so uzokhona ukumsiza ubhuti. Ngizomsiza ngoba ngiyamthanda, ayikho into engizoyenza. Okay, hayi, kulungile, ngiyabonga kakhulu. Alright. Yo, now that usutholile-ke ukuthi ubani umuntu obewenza lento le and uvumile and uyachaza ukuthi uzoluthola usizo, ngabe uzizwa kanjani? Ya khona okwamanje ngezwe ngathi khona umthwalo osuwayo emahlombe ami yabo. Cause kunzima bengathi sengiphila nomhlaba ngathi khona nje into ehlezi emahlombe ami mfethu kunzima ukuthi ungakwazi ukuqhubeka ngempilo ngenxa yomunye umuntu yabo. Usabambekile yabo. Manje sengizizwa nje ngikhululekile sengizokwazi nami ukuthi ngilungise indaba yami nempilo yami ngiqhubeke nginake ingane yami yabo nalo muntu enginayo yabo. Okay. Yeah. Yo, angisho ukuthi kuyihlazo noma kuyibhadi ukuzalwa inyanga. No, angikubeki lokho kanjalo. But ungathini kubafowethu noma kosisi bethu abathandana nezingane ezizalwa abantu abaphiwe isipho sokulapha abantu noma sokunyanga noma ngathi izangoma. Angisho ukuthi bona abangathandwa. Angiyibeki kanjalo but ungafisa ukuthini kubona? Hayi engakusho kubafethu ababhene nalabo bantu ngasho ukuthi kukho konke abakwenzayo abaqale becabanga bo becabangisisa ukuthi akubalimazi nabanye abanye izingane zalabo bantu labo nanoma bengafani abantu abakhona abantu abengenakho lokho ukuthi mhlawumbe umuntu abafani khona mhlawumbe ukuthi all right ukuthi oamukelayo isimo sokuthi ayino sekuphelile yabo yabo manje abanye abakamukeli kodwa engakusho kubafethu ukuthi umuntu omtholile mfethu umphathi kahle uma naye kuphatha kahle yabo. No, ngiyakuzwa. Khona enye ivideo ngeke ngayibona ku TikTok omunye umuntu echaza ngokuthi yena ubeshade nesangoma umuntu ophiwe ubungoma. Uthi njalo mengabe efike lo kuganga ubevela amfonele athi ngiphuphe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 iyeke lento yenzayo. So kulabo bantu bona abathandana nabantu abaphiwe izipho enjalo ungafisa ukuthini kubona? Angabatshela nje ukuthi ungabo umuntu kanjalo ungabomgangela yabo ungabomgange ngoba vele into akashesha ayibona yabo and futhi kuba ingozi kakhulu lokho ngoba kwesinye isikhathi suye mhlawumbe sekuhlangene amadlozi akini nawo lo muntu lo mhlawumbe sesebenzisana manje wena ngeke uzokwazi ukuthi ungalwisana namadlozi amabili yabo ukuhlukumeza lo muntu lo ophila nomngoma noma ophila nedlozi kufana nokuthi wena suhlukumeza abantu abaningi yabo ngoba phela amadlozi baphethe abantu abaningi ugcine mhlawumbe nawakho amadlozi seba nesikhwele selwa nawe yabo ugcina mhlawumbe izinto zakho uyibona isalunga isahlangana yabo kanti mfethu accept nje ukuthi uthandana nomuntu mhlawumbe onaleso sipho somngoma noma oyinyanga yabo accept kahle ungamfebeli yabo umphathi kahle mfethu uma nje kuphatha kahle yabo. Imaki umthamba kangakanani usisi lo? Akuve ukuthi uthi uthembisa ukuthi uzokusiza ngoba nakho efuna ukugogela ukuthi buya uze ekhaya? Uyathemba ukuthi uzokusiza ngokuphelele noma uvuma ngoba nakho vele siku-phone call and uzwile ukuthi nami ngabe ngiphakathi kuleyo call ngabe ngiyeza ukuthi uthini mhlambe indlela zokuthi akubuyise? Cha ngasho ukuthi ngiyamthemba cause phela lento yabo ngoba siyazi abantu abaningi kanjena yabo ngeke salokhu mhlawumbe ngibalele ngoba vele abasebaningi abantu abayaziyo nawe usuyakwazi yabo into esikhulunyiwe vele shathiwa siyabaleka mengithiwa mhlawumbe sengiyabuya mhlawumbe sengingaba inkinga leyo yabo ngoba sekwazi abantu abaningi yabo nabantu sebezombheka ngenye indlela yabo. No, ngiyakuzwa. Ngifisela inhlanhla ke kuba ukuthi ufuna ukulapha ngempela nawe khona uzokhona ukuthi uqhubeke kahle nempilo yakho. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ungivakashele kuhlelo lami. Bonga mina sisami. Yo, mbukela lapha ekhaya asisho ukuthi abantu abangenaso isipho sobungoma bona kufanele baphathwe kabuhlungu kubudlelwane no asichazi lokho but laba baphiwe baphatheni kahle because bazophupha and bazobona ukuthi uyaganga mase bekwenza izinto ezibuhlungu ngenye level ungakholwa nawe so umuntu nomuntu uma umshela noma umuntu nomuntu uma umqoma azi ukuthi uyamthanda ngempela awufisi ukuthi udlale ngaye. Mina kwami ukuthi ngikukhumbuze ukuthi subscribe ulike ushare ngiyamthanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.